Ngila ngoba mina ke angiphiki. Ngiphingile mina futhi ngiphindile. Ngize ngaphindelela. Pho wena ke ungahlulwa yini ukubonisana nami? Njengoba imizwa yami ilibele isho namanje lokho ingiqinisa ngokuba ngila kodwa angikho kahle. Ngiphethwe ilesi sifo saleli culo eliculwa yiwo wonke umuntu nosafunda ukufoma, nosaqala nempilo, nosaqala nalempilo kaSonto Sikole, leli elithi thando. Ngifisa ukuba ngabe mina ngikaze ngalazi leli culo, ngoba manje bengizitshela ukuthi ngila nginecala, kanti cha nginamacala. Enhliziyweni yami inhliziyo ilokhu ishilo ukuthi kade ngangiyifebela qobo lwami. Manje mina angifunanga ngisho nokuganga nangomuzwa, ngoba leli gama bengingalibeka kahle ukuba bengithanda ngithi inhliziyo ngiyijolekile. Thando ningaboni. Ila ngoba manje angisafuni ngisho nokulokhu ngiphika ngiphinga. Ngiphingile nje ngiyasho, ngize ngaphindelela. Pho wena ungahlulwa yini ukubonisana nami njengoba imizwa yami ilibele ishilo namanje? Ilokhu ingiqinisile ngokuba angikho nje kahle. Ngiphethwe yini? Ngiphethwe yilesi sifo samehlo, ngiyokukholwa ngokubona bukuphenyana. Inhliziyo nginayo, thando lingaboni. Ngila ngoba ngempela angizange ukuzophika. Ngiphingile mina futhi ngiphindile futhi ngaze ngaphindelela. Pho wena ungahlulwa yini ukubonisana nami njengoba imizwa yami ilibele isho njalo ukuba mina ngikho kahle? Ngiphethwe yini? Ngiphethwe yilesi sifo sale ngubo yaleli ragi lamarota ahlulwa ngumthetho. Manje ngilana nami ngilimbatha kahle uma ngigodola. Phela ngiligqoka kahle uma mina nenhliziyo yami isivumelene. Ngiswenka kahle ngalo uma ngiyohlangana nalaba abanye bongqesta abangabangani bami. Abazi ukuthi uthando olungaboni uthando lomswenko, uthando olungaboni. Ngila ngoba ngempela ngiphingile futhi angizili ukuzophika la futhi ngiphindile. Ngizophindelela futhi ngoba wena ungahlulwa yini wena ukubonisana nami njengoba imizwa yami ilibele isho njalo namanje lokho isho ukuba mina ngikho kahle. Ngiphethwe yini? Ngiphethwe yilesi sifo ngithi esaleli fosholo lami elide engizama ukumba ngalo lobu buhlungu obulanga senhliziyweni, noma ngibugumba buka angibuyi ndabo, sengize ngaba isilonda namanje ngiyichashaza noma ngihamba. Thando lingaboni, ngila ngoba ngempela angizili ukuzophika. Ngiphingile mina futhi ngize ngaphinda futhi ngaphindelela. Pho wena ungahlulwa yini ukubonisana nami njengoba imizwa yami ilibele isho namanje ilokhu ithi mina ngikho kahle? Ngiphethwe ilesi sifo salentuthu elokhu iqhamuke njalo ngaphandle kokubaswa komlilo. Yes, sir. Ubani-ke ofe ubethe lana mina angikwazi ukuzwa umoya wami uma nginecala emoyeni, ukuthi angikaze la ngifuna umuntu ongamane angehlike njengesikiki angibheke kahle, angisona mina umcamo sekuseni. Bazosho abanye benu ukuthi leli gundane kwenzakaleni namhlanje, lavele lazosinyanyisa. Cha, namhlanje sekufike la izinto ngizibuka ngasekugcineni la nginye khona, ngizophenduka ikati ngizogqiba. Thando lingaboni, ngila ngoba ngempela angiphiki mina, kade ngase ngihamba la kulo mdlalo ngibonile kugcwele izinyoka zamaphixiphixi nabangani ababanga nobungani nababhali bamanga, ukuthi konke lokhu kwenzeke kahle sengiqale ngisho nokholo lokukholelwa kumina. Abanye babhala ngathi asazi noma asazi lutho thina ngokuwa kwabo. Kungenzeka ukuthi mhlambe lokhu kuvuka kwethu, uma kuwukuthi leli zulu enihleli nikhuluma ngalo luyinto ekhona, mina ngisazocela ukuma ngaphandle esangweni ngivale ngihlanze ukuze ngihlanzeke ngingene khona sengihlanzekile, ngoba ngokwebala ngiyakhanya niyangibona, kodwa enhliziyweni ngimnyama. Phela inhliziyo yami ngeke izingiqambele amanga. Manje ngizosho ukuba noma wena Thando usungahamba, mina ngizoma la. Kade ngase ngihamba ngibogela onke lamasimba. Uma kuwukuthi sonke la sidalelwe ukuzofunda kulesi sikole, pho kungani sami isikhwama singisinda? Thando lingaboni, ngila ngoba ngempela angizili ukuzophika. Ngiphingile futhi mina ngaze ngaphindelela.